umfowethu ukhulume ngokukhathazeka esibhedlela. Ngicabanga ukuthi bekhuluma ngodaba esilwaziyo nje sonke eqinisweni ukuthi akuphathana kahle lapha. Uyabona ke thina ukuthi into esizoyenza yini? Sizokwakha eqinisweni ibhedlela eziningi kunalezi ezikhona. Abantu abangekho emadolobheni ugula zafe kungekho umuntu okumthatha emsesibhedlela. Asikwazi ukuphila ezweni njalo. Kusho ukuthi umuntu omnyama unandaba noma ngagula ifelele. Kuzoba khona ibhedlela, not just ama clinics. Ibhedlela bonke abantu lapha bekhe khona kube khona isibhedlela esiseduze azofika kuso. Asizukwenqena ukuqasha onesi nokuqasha wonke umuntu. Nalabo nesi nodokotela okuthiwa benza izinto ezinkulu zokuhlinza bazozohlinzela leduze kwasemakhaya. Akazi ukuthi umuntu oza kubheka ahlinzwe eGoli noma eThekwini. Kanti asibona ayina abantu thina na. Yini lezi bhedlela ezi-right zibe la kwakhe khona belungu. La kwakhe khona thina zikho. Izophela phela. Yonke into esizoyenza sizoyenzela ukuthi umuntu omnyama azizwe efudumele. Izophela ke lento ebisho lensiza ukuthi into ethila yenzeki kuzokwenzeka konke. Odokotela bakwazi ukuhlinza sizobasusa sifuna babe baningi emakhaya kakhulu lapho kude khona nezibhedlela. So ayikho into ezobheka eceleni. Sizokwakha amanyuvesi amaningi kuphele lento ukuthi ingane uma kuphela unyaka zifana ungathi sisuke kuhluphekeni lokukhulu. Zigcwale ezikoleni zimile zingathathu ezinye igcine ngasayanga ezikoleni. Sizokwanisa ama university abe khona yonke indawo. Angagcwali ongcono abantu babe bancane kunabanye. Ngoba asikwazi ukuthi sisizwe esikhulu kangaka singakwazi ukuthi sifundisise lento esithandayo ukuze sikwazi ukwakha isizwe. Izikole sizozivula sengathithi umkhuhlane lapha entabeni. Ayikho indawo engezuba nesikole. Azikho izikole ezohlala zinezimbobo nje sengathi ukufunda ilwane. Ngeke kufanele ukuthi sihlonipheke nathi. Siyohlonishwa kanjani mahlala endaweni enjalo? Sizolungisa lezo zinto lezi esihlulekile ukuyilungisa kule minyaka ewu13. Sizolungisa manje. Kodwa kuphela iminyaka ewu50 akekho besakhala eSouth Africa. Ngaphandle bakuthanda nina ke manje ngavotela umkhondo. Kusho ukuthi nayithanda ililo lezi. Ngoba phela manje ngavotela umthondo nifake kuhluphekeni. Kutsheni ndampa. Sizokwenza konke okufanele ukufuna thina. Ngaleso sikhathi amakhosi amaciko yonke inhlobo umuntu iseParliament yo agwisha lapha izinto ezobe ixoxwa lapha eParliament. Ngisho indlela okuzoba kwabiwa ngayo imali sofuna ukuyazi la iduze. Asifuni umuntu ozontshontsha ngoba ngazi kahle ukuthi abaningi la bayabaza abantu abantshontsha kodwa ngeke athi mntana mkobe ngonakele. Asifuni sele zontshontsha imali yabantu base South Africa. Uyobe intshontshelani kakade ngoba sifuna wonke umuntu asebenze, wonke umuntu abe busy, angabikho umuntu ohleli locabanga ukuthi uzoyibamba kanjani le moto. Abese fonela umngane wakhe. Iyezi njalo imnyama. Qaphela. No. And umuntu ofuna imoto fanele ayithenge because asizuhlupheka ngintsheni indaba engayibuzanga. Lemgwaqo esemakhaya eyibhuqu ukuthi nje makunizula ukwazi ukuhamba. Ukuze uhambe kufanele ukuthi ufake uhlwayi mawuhamba imoto yakhe kuphela amasondo. Why ungafaka intiyela lapho sihlala khona? Why? Lezi zakhiwo zikahulumeni okuthiwa yini konje lesi sasemakhaya
No. Ithiyo zika sengithiyo. Ilokuzana izindlu zikahulumeni. Hayi. Mina ngikhuluma ngalokho kahulumeni. Angithi khona uhulumeni wesizwe lo parliament. Khona le parliament emakhaya kuthiwa yini konje? Hayi. Khona abantu la ngiyabakhohlwa nje babizwa kuthiwa yini konje lapha abokugcina lenzansi. Khansela. Nakho ngifunayo. Ngibuza ukuthi amakhansela njengoba ehlala kuthiwa ahlala emkhandlwini yini angaxoxi ngalezi imigwaqo engenatiyela lapha abahlala khona. Axoxe ngemigwaqo esemadolobheni. Sifuna yonke le migwaqo noma ngabe mfishanyana faka itiyela makukhona umzila. Uyazi ngisho amakhosi adriver lapha makunizulu akakwazi kwenkantolo. So iqede yonke lonto. Asidlali phela thina. Sishintsha izwe. Singavumelani. Ngicebe ezulwini ngofika kushaka lapha ngitshene ngithi hey ngibashiye behlupheka ngoba amagwala. Phela ushaka igwala wayengabheki. Uyigwala kodwa uyowayenglozi la kuhlala khona. Kuyimpela. Siyezwana bakwethu. Ngifuna ukuthi mina ngokwami uma sisasebenza endaweni ezikude kanje angijabuli ngendlela ama hostel amngayo. Yini singakha ama flat aqwebezelayo. La kuhlala khona insizwa nentombi nomama ama hostel. Waya wethu bahluke la kuhlala khona belungu. Imali ikhona. Ngingena nje nami lapha nombhede nomkhulu. Ngilale ngibheke phezulu. Ngivulile iredio yami ngithandela ke isicathamini yakhe. Nentashini. Nensizwa zakithi lezi ezithintayo ngesikamzala. Insizwa yabo maskanda kudala. Wakuthuphuza shukela umzala wami. Ngifuna lezo ke mina ngilale kamnandi. Ayikho lento because umehluko phakathi kwethu nezinye izizwe awupheli. Kufanele ukuthi uma ngisebenza la eGoli ngizwe ngifudumele. Mangivakashelwe usapho lufike lihlala kungabi ngalendlela okuyiyo. Nami ngiqhakaza nje isitofu lapha. Ungabonakala intuthu. Kodwa kuvuthwe ibhodo. Ngoba lento yenza ukuthi sidelelwe ezinye izizwe. Ingoba ngisho indlela la sihlala khona. Ingakho nje ngithi kunento okuthiwa is a city, is township. Why township? Why not city? Yonke. And indeed uma ufika lapha na uthola imigwaqo inelokhuzana inembobo lezi eziningi. Mina namagama wabiza ngayo mina ngwazi. Kuthiwa yini? Ama-total. Ama-pothole. Thank you to educate me. Ngamanye amagama ngifisa ukuthi sonke sizinake ukuthi izwe lethu alibe lihle lifane nathi. Sihambe ngokuyiqhenya. Sibe ngabantu, singalambi. Uma kukhulunywa ngokuthi abantu abathola imisebenzi, akushiwo abelungu, akushiwo amandini, shothini. Kophela nini lokho? Fanele kuphele ukuthi nya. Siyavumelana. Amaciko ke ayitholile indaba eyinsukwini ezidlule nje bekukuthanga konje. Bekuyizolo. Ngenhlanhla sekukhona inkosi eyavuma ukuthi izovula indawo enkulu lapho kuzokwakhiwa khona indawo enkulu labazohlala khona labazobe besebenzela khona ukuze baziwe ukuthi batholakala baphi ukuze bahlonipheke. Enye into esizoyenza ngoba kithina bayinsika yezwe intweni eziningi
akubona abantu ukuthi sobaholela ngamzukwane besebenzile. Kofanele ukuthi uhulumeni mhlawumbe abe nemali ayibeke endaweni ethile ukuthi uzokuhola kangaka ngoba uholela kuphatha isizwe. Kodwa uma uzenzela umcimbi uyayikhuphula ke imali uyibekela ubeka khona uyehlise wenze konke okwakho lokho. Kodwa awusoze weswele. Ngeke weswele. Ngenhlanhla sesiyazana. Ngijabule kabi izolo ukuthi sesihlangene singamaciko. Ayijabulisi lonto maye babo. Jabula ngendlela esimanga. Yendo. Fanele ukuthi insizwa iqine. Yazi ukuthi insizwa sezathamba. Ngoba saqhatha. Singawusha umthetho. So vula isikole senduku. Kuze abantu bayemdelelana. Isikole senduku. Ngiyadlala. Ngiyadlala. Bafowethu nodadewethu. Ngijabulela ukuthi thina ndlemnyama siyahlangana. Abantu ababalulekile kusihlanganiseni, abantu abenza izinto njengenyanga, njengezangoma, ngabaculi nabanye. Bonke abantu abenza izinto ibona abadonsa isizwe sihlangane ndawonye. Ngiyofisa ukuthi indlu emnyama kesithandana sikhuzane, singalwi sodwa, singaqhathwa belungu. Singalwi sodwa, sikhuzane. Namhlanje ngiqale ukukhuluma nabelungu bengaphezulu kwenu kangaka. Ngoba iningi laba liphatheki kahle mangithi bathatha umhlaba wethu. Okungethusile nje ukuthi khona umuntu wayemkhokheli ngilwa naye. Silwele inkululeko, sifuna umhlaba. Okuthiwa namhlanje uthi ngirong uma ngisho njalo. Ngizwe ngendaba nje ngamuzwa ngazizwele mina ngisathi abanginike ethi ngirong uma ngithi akubuye umhlaba. Angazi ukuthi ubani ngizwe nje ngabantu besho. Mina ngazi umhlaba ngeke siyeke ukufuna umhlaba wakithi. Ngeke siyeke. Uyabona uma umuntu engasho njalo. Uyabona umuntu ulokhuzana. Inkosi yamakhosi uJesu kanye nobaba wakhe. Uma bengasho njalo nabashiya behlezi mina ngihamba ngisulana ngakanga kanti. Ngempela ayikho leyo. Noma ngabe umuntu wazi ukuthi uhlakaniphe waze waqeda. Uma esho lokho isilima sokuqala sokugcina. Umhlaba siyawufuna. Uyazi ukuthi into esizoyenza yiphi? Sizokhuphula imali yezalukazi. Sendaweni ezana. Ngoba nginesifuba angizukusho ukuthi malini nizoyizisishiwe. Phela imali eholwa izizalukazi manje isimanga because inyanga ingakapheli sele kude akusekho lutho because incane. Akekho umuntu ohawukela izalukazi namakhehla. Angikusho lokho ngoba sengikhule ngaze ngafika phakathi nendawo. No, nami sengibona izoweqela ngale. Ngikhuluma nje iqiniso. Kusencwadini yethu esizobe sitshena abantu ngayo ukuthi soyiphatha kanjani iSouth Africa. Sizobatshela ukuthi izalukazi namakhehla sizohola imali engaka wonke umuntu eSouth Africa. If it comes to the push, so ihlisa kulabo abahola kakhulu uzogcwalisa la. Asidlala. Sizodla kamnandi izalukazi ngoba kuyobe ngasazala ingane ngalonkathi. Sizidlela nje okhamkhama into zabe zimnandi.
ngoba sakhani isizwe. Akekho bafowethu nodadewethu umuntu osakhela isizwe, siyozakhela thina. Akekho umuntu okwenza ukuthi sihlonipheke emhlabeni nasezweni ngaphandle ukuthi sikwenze lokho thina. Ake kube yithi siye ukuthanda izinto zabelungu, ezakubo le akuzona ezakithi. Siyavumelana? Lalelani, tshenani amalungu e-MK akhalela i-ama-list. Asikho nge-list la, sine 2/3 majority la. Musani kusididisa, siyezwana? Nibatsheleke abantu, akungabangwa into engekho. Kukhona abanye bafuna uba yikho lokho, ngeke baze babe yikho. Ngoba phela sizofaka abantu besizwe bonke bayomela isizwe. Kungabi bikho abantu abangamelwe ngoba beyinto ethile. Abantu esineke sibase eParliament kuphela ilaba abagulayo. Ikakhulu abagula ngengqondo. Ngeke kube khona representative yabo. Kodwa bonke abanye okufuneka ukuthi babe khona makuxoxwa indaba zabo babela. Abefundisi bakhona. Sizwana. Hawu. Safundiswa ubona ukuthanda ikhundla kangaka bakwethu. Eheni. Wethu. Khuzanani bandla lenkosi. Khuzanani. Ake sibe isizwe esizoke sibuke ukuthi nakho. Uma kukhona umuntu ombona ukuthi unekhono kokuthile, letha lo muntu kulaba abaphethe ukuthi nangu lo muntu umthetho wakhe unale sandla nalesi. Siyacela ukuthi uma kuvela indawo nimfake bakuthi uyosiza asize isizwe kulokhu nalokho. Ngoba iningi labantu abaye eParliament abenzi lutho. Iningi labo hayi ukuthi bonke. Khona bangenzi lutho ngempela nje abayilalela eParliament. Na ukwazi ukuthi ufake kwi-list, ufake ukuthi uyohuqa ukuthoka eParliament. No please. Kwahleli. Nani ningathuli. Uma nibona ukuthi uZuma ufika nithi hey ake nixoshele lo Zuma lapho lalayo. Ningesabi. Yebo. Ngoba umele nina lapha ya. Niyambona ngenhlanhla ke sokuba khona ama TV nimbona kahle umtelela lapha. Bakwethu. Ngiyabonga. Ngiyajabula. Ngibe nenkulumo nabelungu namhlanje. Bonke bayithandile, balithanda iqiniso. Bangibuza nemibuzo. Ngaphendula futhi. Savumelana ukuthi izinto ezingalungile eSouth Africa sizilungiseni. Sonke asithathe ngokuthi siyalingana. Asingahlukani ngokulingana. Thina asenelile thina ndlomnyama. Uma kuthiwa khona abantu abangasebenzi yithi. Uma kuthiwa khona abantu abayizigebengu yithi. Uma kuthiwa khona abantu abonakala epipini yithi. Abantu abanengane encane iphuza ubusuku nemini yithi. Uyabona nona? Siyoyiqeda nini lonto? Umsebenzi wethu ke lo. iMK izoqeda nya lo. Akukho hlanya la oluzohlanya. Sikhona. Ngize ngabatshela ukuthi kusekudala sasingenawo namajele ethini ngoba sasi straight ngemthetho wethu. Akekho umuntu owayengenza into. Ngathi kubo umunye kuphela umuntu esasimbulala umthakathi. Bakhunkule. Nakhona sasingamsukeli ngoba kuthi uyathakatha. Sasimbamba uqotsheni. Wabanjwa nje akuyiwa nasenkantolo kothetha icala. Kuthi ucelemba noma imbazo gawulile khuzana. Uzonikeza ukudla. Ikhonkwane, ukudla kubizwa kuthiwa ikhonkwane. Fakwe esiswini igcwale zithi swi ashiwe lapho kuyoyibonela. Yithi lapho. Into kuphela munye umuntu owayeke abulawe kungakhala. Uma kukhona indoda
ekhokhobele unkosikazi womuntu yalowo ke umnikazi umkhwenyana wayelelungelo lokumbulala amake amthola noma kanjani kepha ungena emzini womuntu nje ubeze ufunana kodwa uma kwenzeka iphutha wathi uyangalethe elaweni wafica lokho kwenzeka umkhonto ungekho la bese gijimela nje umkhonto ngale kanti bambonile aphuma umnomzana abaleke bu amsukele amjahe ngomkhonto isizwe sibona umuntu ejahe umnomkhonto bambamba lo phethe umkhonto ho kwenze njani ufuna ukubulala umuntu bathi no imthola phezu kwenkosikazi yambulala mina wenzeni hey woza wena ndoda babathathe bonke babahlathe phansi uthi awuchaze ndoda njengokuphethe umkhonto ndifulana ufuna ukubulala umuntu umbulalelani noma umthole phezu kwenkosikazi wami ngane imbulala phela ukuphethe la abamphuci futhi umkhonto no ebese bethi wendoda iqiniso lokuthi utholakale la wena uthi awungixolisa bafowethu nami ngiphambekile nje angaze abikeke ngendlela abika ngayo kuthi wendoda hey ungena emzini womuntu hawu kosa bathethise lo phethe umkhonto umyekele nini ngombulali man kuze kufike thina umyekela ngombulala okay kubuza umakoti ngala ya wena awukusanga ngiphambekile kusuke kwenzeka nje one of the important thing ukuthi abantu bakudala babengenawo amanga iqiniso walivuma nje kuthiwe kule ndoda uyazi ukuthi wena njengoba wenze lento la ungcolisa umzi womuntu awungiyazi ngabesile uyazi futhi ukuthi ungcolise isizwe senkosi awungiyazi phumukeje mulandi inkomo ukugeza isizwe nokugezela ekhaya awaphuma wena mama hamba nawe uyekile ulandi wawulethelwe la ukwakha umuzi noma kubhidlizi ukuwakha ke lo landi inkomo uzokugezela awungezwa kwethu na uyalokhuza ushona le isinqumo sokugcina kuthi bekumkhonto wena bekumkhonto phelile impi ithi ke lapho iqiniso okokuqala nje kuvela iqiniso laxoxwa wavuma necala kwenziwa konke uma esegeze isizwe wageza umuzi phelile lo ndaba sebengali izimpi kusasa bavikelane ngaba akusafana abantu banamhlanje akumaqhubu maye babo ingakho sasingenayo into kwakuthiwa death sentence because sasi honest umuntu sasidila naye sasingathi kusasa yithike la namhlanje abantu bayigwazela nje abantu bafa abantu nje sengithemba nje la ukuthi ngoba ile party yami le akho umuntu ophethe umbese ozokwazi umuntu ngoba bayaqedana hayi umkhonda yonto okudlala udlala awudlala ndoda beyibamba ku bethamba bekumkhonto ngoba umkhonto uhlala le amahumsha namhlanje seshaya into kunathula thitu into engizama ukusho ukuthi sifuna ukuqeda ubunswela boya esizweni kufanele siqedele bakwethu ngeke siqedele umuntu sihloniphane kubuyele emva sihloniphe ingane zihlonipha abantu abadala kube isizwe esiqotho kube isizwe esiqotho esibalulekile esizothandwa sinezwe elihle ngendlela esimanga ingane lezi ngifuna zihambe ziyokwakha izitimela zensimbi ziyokwakha izikebhe ziyokwakha amabhanoyi ingakho kufanele siziphoqe ukuthi ziye esikoleni ngenkani sakhe umuntu onobuntu ozothelela ubuntu bakhe kwabanye abalandelayo asukwazi kungayiqedi lonto leyo ngiyangicela
bandla lenkosi sekuseduze la siya khona. Angabe bikho umuntu ozothi mina bengiphethwe isisu angikwazanga ukuyovota. Masikuphethe hayi faka ilokhuzana manje sikuhambisa faka uboshwe lapha enzansi ukuthi ungazi usheshe ubuye usheshe uqeda uvote ngamandla nje ubatshela ukuthi ngiphakamiseni ngisheshe ngivote ngibaleke isisu yangihambisa. Akekho umuntu ongezuvota bakwethu, ongezuvota icala lelo. Nobe semusePhalamende ngeke samsi sothi ngicela ke abaphatha amakhathakhatha nibenze kuduka izandla bavote kuthini. Yebo, lungisa izinto zenu nje. Uma ethi uyafika lapha abone umkhonto wesizwe lapha shaya khona. Uyezwana? Yebo. Athi ozama ukuthi ulokhuza lapha isandla sihambele sona sibonele sona sishonele. Ngoba silungisizwe la kwethu. Siyezwana bafowethu nodadewethu. Ngiphendula imibuzo. Iphendule yonke.